Bafethu inanda nayizondani kahle because inanda often find itself in the headlines for all the wrong reasons and unfairly so as well. Yesterday I put out a post ngikhuluma ngale ndaba le yenanda ukuthi njalo inanda yona into errong eyenzekile idrifthelwe inanda besulela ngenanda njalo ngaso sonke isikhathi. Maybe ngibeke ngomageba ukuze ngizoyibeka icacile bha kweketele emhlophe ehlungwini. Namhlanje ngifuna ukuyibeka ingene igcwale la endlebeni zenu lento le engikhuluma ngayo. For instance kunendawo la kuthiwa uBesta. uBesta is officially known as Phoenix Industrial Park. Phoenix Industrial Park because now it's industrialization. Kunabo Spa Distribution Center, kunabo SAB, angazibiza manje API inkampani enkulu kaTshwala, kunani kunabo Coral Tissue, kunabo Ratanza amabhusha phambili, kunabo Timber Roof Tech, kunama companies amaningi nje stationary nani indawo nama job opportunities, but they cover Phoenix in glory. That place is known as Phoenix Industrial Park. Phoenix Industrial Park. But if ever a crime occurs in that vicinity kuthiwa kwaBesta eNanda, ngiyabona ukuthi kwaBesta eNanda, uthabo Besta wakaBesta eNanda yini. KwaBesta isenanda mase Phoenix noma kwaMashu bafethu, because we all from the pink area, PINK, P for Phoenix, I for Inanda, N for Ntuzuma, K for kwaMashu, right? So thanda ukuba inkinga lento lokuthi mangabe kunento enhle iBridge City right now is considered to be under kwaMashu, and kwaMashu pride citizens, they pride themselves of having the biggest shopping center ekhona north of Durban or whatever, or kuphi endaweni a township north of Durban. But if ever a crime happens lapho kuleyo vicinity leyo, even nako JG Zuma ikwaMashu, but ilapho kuleyo vicinity, but mangenzeka icrime khona lapho, I'm telling you, I can tell you here and now, even address yabo ithi kwaMashu ngizomusha yonke leyo ndawo leyo, kuneyindawo ezama address athi kwaMashu. But if ever something embi yenzekile lapho kungathiwa isenanda, so abake besicacisela namakhansela nabantu bama demarcations besicacisela ukuthi kusenanda noma kwaMashu noma kuse Phoenix, because isikhathele ukuthwala amacala abantu esingawazi bafethu. Sikhathele ukuthi yonke into kuthi hayi inanda nixhashazwa abafana abancane iWest yasenanda, abafana abancane kanjena bebengebe kuzenza kwaMashu, bakwaMashu nje base Phoenix nje, Phoenix Industrial Park kwaBesta, Phoenix Industrial Park. Yes, JG Zuma ngizomusha lapho kwaMashu, iaddress khona kwaMashu. Yes, inkantolo lenelapha yangase Bridge City ngeke uze kuthiwa inanda Magistrates Court, kuzothiwa Intuzuma Magistrates Court, because kubi into positive kufakwa oNtuzuma phakathi. Why ngathiwa inanda Magistrates Court kuze solithwala icala la khona. Sinendawo zethu nathi ezinenkinga like le ndawo leze nyazazo omawoti abomshaya zafe, ngale ndawo lehlala abantu bale kakhulu iBhambayi noma woti Zwelisha nani nazo lezo ndawo nje futhi ezinye zedinga ukufakela ibuku ukuthi isenanda noma ikuphi, right? Anyway, that's a story for another day. Asithwala amacala ethu kakomshaya zafe nathi bakithi, siwathwaleke nawo koBhambayi nawo komawoti nawo kozwelisha, hayi amacala koBesta, amacala koWest esingawazi kahleni bo. Abantu ake bekhuluma ngenanda kibuza iyona le nanda lenhlala kuyo lokuthiwa idangerous nje. Hayi bo kahleni bafethu kahleni. Let me tell you about Inanda. Inanda is the first place afika kuyo Mahatma Gandhi and settled, wahlala kahle umuntu onomlando. Inanda 1994 Nelson Mandela voted there for the first time with democratic dispensation eze kumafukuzela. Umafukuzela the first president of the ANC, the founder of Ilanga newspaper, uJohn Langalibalele Dube. Yeah, inanda ke leyo. UNohlanga High School laphana eyakhe laphana ke umafukuzela eqhawulo mzabalazo. Inanda inenanda at 8.4 FM, today's best radio, one of the best community radio stations in South Africa. Inanda lengikhuluma ngayo, inenanda Seminary High School, one of the best or one of the first boarding schools ehlala amantombazane odwa. Inanda lengikhuluma ngayo noBomtshebheni bafana Mtshebheni police station, amaphoyisa eMtshebheni futhi ambopha umuntu akaBesta, uboshwa umuntu wasenanda. Asimbopha umuntu akaBesta, akaboshwa amaphoyisa asemtshebheni, uboshwa indaba yalapha nathona amaphoyisa eNtuzuma. Hey nina ngikutshela ngenanda, mina inanda niyazi nina, inanda is one of the best places ongaze uhlale kuyo. Manje nathanda ukunika ibad publicity, angazi kwenzakaleni. Thathana amacala enu nishiya inanda kanjalo, okay? Ku right. Abantu bama demarcations abasicacisele le ndawo zikuphi ngokukhulu uphazima kweso. Singaze simpela sixabane lokhu nithathi lokhu uzinanda neyifaka kwezinye indawo lesikahlangana nazo. Asihlangani thina lezi ndawo zakoMashu thina neza koNtuzuma neza koPhoenix. Thathana indawo zethu niphume kithi.